UShwi Mantombazane useveze ukuthi abaxabananga beNomtekhala. Before uTotolozi efika angixabananga noMtekhala. UShwi Mantombazane usechaze ukuthi akukaze kube khona ukuxabana phakathi kwakhe noMtekhala, ephendula imibuzo yabalandeli ngemuva kokubonakala kwabo behlangene emcimbini wakamuva. Uthe ubudlelwano babo buhle kanti lokho okwakubhekwa njengokungaboni ngasolinye phakathi kwabo kwakuyindaba nje ezasakazeka ngaphandle kweqiniso. Ukubonakala kwabo ndawonye kuthokozisa kakhulu abalandeli bomculo kaMaskandi abaningi abanethemba lokuthi bangaphinde basebenze ndawonye esikhathini esizayo. Abalandeli bomculo kaMaskandi bajabule kakhulu ukulandela ukubonakala kukaShwi noMtekhala behlangene emcimbini kaMtekhala lapho ebethula khona i-albhamu yakhe entsha ethi Inkunzi Emavava eMahlathini Park eVosloorus eGoli. Abalandeli baveze ukuthi kungabajabulisa kakhulu ukubona iqembu likaShwi noMtekhala liphinde libuyela e-studio mhlawumbe ngo-2026 njengoba leli qembu linefa elikhulu emculweni wesintu futhi lisathandwa kakhulu nanamuhla. Hey weTotolozi uthi weTotolozi, hey weTotolozi uthi wabula lo malume mithi, hey weTotolozi, hey weTotolozi wabula lo malume mithi, hey weTotolozi, weTotolozi wabula lo malume mithi. Kunjalo ke manje sithi Totolozi uTotolozi bafethu esabe naye siniye kodwa ke before ke ngene uTotolozi ngisacela bhuti kancane nje bafethu manini wo manini ngiyathanda ukuthi silayela nini bafethu before uTotolozi efike angixabananga mina noMtekhala. Before uTotolozi efika angixabananga noMtekhala. Ngalwa ngaze ngangena empini ngilwela yena. Yangehlula impi yangiwina. Namhlanje ngathi yimi ke sengiwine yona. uMtekhala ngazi ukuthi ke bafethu ke ayihambe bafethu inkulumo yephambili umcimbi kaMfowethu nina nikhona. Ngicela nitshela abantu abangekho ukuthi naphuthelwa. Sibabone ngamehlo bebobabili. Bathinte sihosha. Bathinte phansi. Isambane News sibuya nazo sishisa.